uBobo UMfanawePiki usebenze kakhulu nomqhubeni. Uma isebenza nomqhubeni, sebenza noshilisi, sebenza nomjijelo, esebenza namaqhawe amaningi. Waphinde wakhipha amahit unyaka nonyaka. Eyiculela eseyimele. Insizwa lena ephinde futhi ibe namabhizinisi ama-avanza athutha iy'tafu, iphinde ibe namabhizinisi ahlangene nokuqashisa abantu, yakhe izindawo eGoli izama impilo. Akayena ihlobo Sikhotheni. I want to declare and to declare this officially. Kunoma uBobo angaba uSikhotheni, uBobo uzomthola ekusiza, ekuphilisa njengomuntu. Ofakazi balokhu kuganiwe. Yebo-ke amaphutha umuntu akumuntu. Kuyenzeka uthathe ngamawala uma umuntu ugcine kuphuma izinto esandleni. Kodwa iqiniso limileke ukuthi kulesi sigameko ngithe mangisilandela nami njengomongameli wamabhinca. Ngoba ngifuna ukukhuluma ngaso ngingasazi. Mina ngilayela untazane lolugcwele kuma social media. Olabele khonkotho ubusuku nemini, ongazulubona ngisho kodwa umcimbi, ongazulubona ngisho kodwa umkhosi waseNdlunkulu, lokhonkotho usuku nosuku lwenza ama content, lufuna ama likes, lufuna ama comment, khuluma imigudu yakhonkotha, ayazi nokuthi kuphi eNdlunkulu, ayazi nokuthi umaskandi uqala lapho ugcinaphi. Mina yikho event engayi-attend. Iyamabhinca, eyakwaZulu, imikhosi yakwaZulu, awukho nokuthi engawu-attend. Nikuphi nina? NgikuBobo UMfanawePiki, uNkulunkulu nezitalo zobaba omkhulu bakho, nezitalo zethu sonke zikululamise. Awukaze mfethu emehlweni ami noma ngizwile noma ngixoxelwe ube necala elingalingana ukuba usungakhandwa ngamatshe. Njengalezi zinto esiyibona eBhayibhelini ukuthi ushaye uMphakathi ngalolu hlobo. uMphakathi uyashaya nomphakathi. Lo mphakathi lo mawushayana kuyatholakala ukuthi uMphakathi nje ngegama futhi awubuzi. Kanti thina eqiniso lokaBobo siyalazi. Buhlungu leyato. Buhlungu kakhulu. Unembezo ubalekile uma umuntu. Asikwazi ukuthi sibekezelele ubuthakathi benu. Niphike izinto ezikhona kumaskandi, kuma social media, nizeze sengathi azikho. Ngoba nifuna ukuphambana nomoya. Bese sivuma ubuthakathi benu bugamanxele emuntwini egobhoza igazi. Ngizonyuka ngiyambona uBobo eGoli esibhedlela lekusona. Ngiyacela izitalo zobaba omkhulu bami ezasekhawo mama bami nezitalo eziphethe uBobo, neziphethe nengilozi kamaskandi yonke nje imsindisi. Ngoba umnene bakhe ngiyabazi. Umuntu wahlulelwa ngumnene bakhe. Mfowethu uvuka leyo ndawo ayikufanele. Uvuka leyo ndawo ayikufanele. Ngoba noma abathiwa khona la uphambuke khona ngowephutha, mhlawumbe wagcina usuphambana nengalo yomthetho. Kodwa sizwe ukuthiwa khona la ugadle khona kwafa umuntu. Uvuka mfowethu. Bobo ngokuzwa kwami ngizwile ukuthi unezitende futhi ngiyazazi lokho ngiyakwazi. Nawe futhi uyazi ukuthi ngiyakwazi. Nama-avanza lo nawo ngiyawazi, ngiyazi ukuthi ngiyawazi. Kodwa unendawanyana engifuna ukuyithinta etheni thuthumba ingane noma uthumba ingane. Ngifuna nifundeke lento bantu bakithi yokuthi amanga anamandla angakanani. Thina nje ube kuya ngami noma kuba ngomuntu obuthaka. Amanga mina ngabe kudala ayibulala ngenxa yamanga. Aqanjwa abantu bese beyawakholwa bese bethula abantu bewahlobise.
bakuhlobise bethi ngeke benze ukuthi ngenzeka ukuthi ungeke usadla usenze ukuthi kodwa abantu ophela nabeduze balazi iqiniso kuze kugule bona bethi awu amanganga abantu bayakhona ngithi mina khululekani kanza kwethu siyophuma ngoba leli yanga saphuma nasejele saphuma singaphandle namhlanje ngisho njalo ke kanza kwethu ngithi mina bobo sina mntaka baba phinde futhi weziqiniseko sokuthi nawe mose uphumile uthathe ngamawala njengabantu abayizici namhlanje phezu kwamehlo omhlaba kunalomfana okuthiwa uMax Makhanya lo mfana lokuthiwa uMax Makhanya uyabona ungangcokolwa ngayo yonke into ngithi mfana wami usuyiphahlile phezu kwamehlo omhlaba umndeni wakho uthokozile ngawo ihlobo zakhe ayithokozile ngawo isizwe sonke saseNingizimu Afrika thokozile ngawo futhi ngiqiniseko sokuthi indodana yami ukhuzana impungose akazange ukuthuma ukuthi wenze lobu lamanyala nalobu buhlobongela nalokhu ukungabi nalizwelo okungaka mina ngisho ngangabona ngasolinye nondodana wami ukhuzana impungose injamlenze kodwa ngiyamazi ukuthi ibanga lakhe uhamba fikephi kodwa angazenza izinto ayihlobise ezinye angazenza izinto ayikhande ezinye kodwa kuyangiphikisa emzweni yami ukukholelwa ukuthi ukhusana ngathuma abantu ngembono kaBobo nje nokuhlanya kaBobo beyingcokolela ngokamaskandi ngoba into engiyigadele wona umzila yokuthi noma kungenzakala nokumaskanda kodwa lento ingafika ezandleni iqhubeke ibe ubunsizwa ukuthi ingafika ezandleni injamlenza izange imthume uMax mangiyibuka isisa lento ngiyijulela akunjalo kodwa kungenzeka ukuthi ubudlelwane babo bungenza ukuthi uMax ayibone efuna ukuhlobisa ubudlelwane babo ngokuthi emazi ukuthi umuntu onjani bese ngena emaphutheni ngoba mangimdala ngekuqiniso kufanele ngilikhulume iqiniso kunengabo kusangana sembedana wami manje usawuza amagula kushela hey kuningi ukuthi angakhanda aqala phansi anake izinto ezithize ini depend first ilanto yakhe igcwalisa kala gcwaliswa nje ngathi amagama afana picnic yeah kodwa njengomuntu omdala ngiyacwaninga la angiqinisekisile ngiyacwaninga kodwa hayi ngiyaphika into enkulu kunazo zonke la ile yokuthi abantu abafana noMax Makhanya abahambe bethinta yonke imango ephilayo abangazi khandwe kanjani bethinta izidleke sobukhosi boMnazaretha bengazi sikhandwe kanjani kodwa bona bekhipha imthondo besichamele bethinta ukhosi bakwaZulu bekhipha umthondo awuchamele ekhiphe umthondo azochamela uMaskandi ezochamela yonke into ephilayo phambi kwameso omhlaba akasivezele phela ephilayo uphi umcimbi akasambona kona awukho ngicela ukumnikeza u3 days axolisa hoxisa zonke izinto akazisho ayithobe bese phinde futhi enze isiqiniseko sokuthi uyaxolisa lento ayikhulume ngoBobo awukwazi ukufisela umuntu ukufa esemashideni okufa ngoba idalwa sakhe siyalwa
sengishilo kurong lokho ngoba ziningi imvula ezingamnetha lo mfana emncane ngaka ngoba laba bafana bayahlobonga imini umnikazi walento engiyigadile ufuseka umsunwe nje la kodwa futhi asifiselana ukufa noyedwa ufisela umuntu ukufa oseqala indicator la kulokho siyamkhuza sithi ibambe wethu hlaleni insizwa hostel thina ibhamu siphila ngaso hlaleni insizwa hostel